chazela ukuthi sikuphi la sikhona and kwenzakalani. Ngani yakwethu ngani zakwethu la sikhona sise Durban North la ngase Virginia. Lokubona nje ibandla la emva kwami ama bikers zonke laba. Abafowethu laba uZulu lo osebenza ngokudeliver. uMr D uba it. Sikhathazekile ngani zakwethu kakhulu. Sikhathazekile ngani zakwethu. Lokhu sibona sila kunabafowethu ababili balanga phakathi la. Baboshiwe. Ba suspectwa ukuthi bahlukumeza amashangana. Kodwa amashangana kuyibona aphathe ibhamu asabise thina emsebenzini wethu. Uyabo? Lokhu sikhuluma nje abafowethu bahlelela ngaphakathi la kusukela ngo-12 emini up until kube kulesikhathi lesekusona njengamanje. So nani nifike khona ngaleso sikhathi la? Sifike ngaleso sikhathi sine la. Kahle abafowethu babathathe kephi babathathe eGateway drop off. Okay. Amazayizayi bekaphambili bashaya iconvoy alandelwa amaphoyisa beze kuthina. Bangaqali ukufika kuthina semahlandla amaningi befika kuthina bazobacelela ukuthi asisebenze namazayizayi. So ubani ade behola phambili la mazayizayi lawo? Amazayizayi shothi uyibona bekade ephambili alandela amaphoyisa. Azocela ukuthi asebenze nani? Azolokhuza azocela ukuthi sisebenzisane thina namazayizayi. Okay. Uyabo? Thina lokhu sibona nje sibaningi kangaka. Umsebenzi awusehluli. Yabo awusehluli inhlobo. Yabo. So and futhi okubhlungu ba undocumented labantu. Bathanda kwenza ingozi la khona eGateway. Bebalekela umetro beze benza ingozi. Naso bayababheka labantu abanamaphepha kwazi ukuthi nokucommunicate lo. Uyabo? So amaphoyisa ayekubabopha ayabaphelezela ukuthi beze kulini. Lokubona nje ngani zakwethu loku sila simile. Kunabafowethu baboshiwe balanga phakathi. And baboshiwe bafakelwa ngaphakathi charge akunabufakazi akunalutho. Babathathe ngaliphi mabesho ngikathi bebathatha nje laba balanga phakathi. Kusho ukuthi ke basoleka ukuthi bahlukumeze mhlambe abanye abantu bangaphandle. Sho kube ngama insults. Uyayibona lonto kuphi khona kule convoy le abebeza ngayo kunini? Khona eGateway drop off. Yes. So manje babavalele la sonke lesikhathi nina nimile la nilindile ukuthi babakhiphe. Ungane yakwethu lokhu sibona nje size sashaya imali sacela ummeli ukube akwazi ukuthi abakhiphe ngaphakathi ngoba bama breadwinners labantu abangaphakathi bondla imndeni. You understand? Bese sicabangela nanabi yayibona noma sabona ukuthi umthetho vele uyasicindezela thina. Amaphoyisa akujabulela ukuthi abophe thina. Uyabo? Bagcina abantu bangaphandle. Mhlawumbe asazi mhlawumbe bayakhokha yini kubona or whatsoever. Uyayibona lona. So kule ndawo le yase Durban North asamaningi kakhulu amazayizayi enza lo msebenzi lo. Baningi ngane yakwethu baningi ngakho ukuthi kwezinye indawo awukwazi ngisho nokuqasheka umuntu ufuna umsebenzi ngenxa ukuthi kugcwele bona. Ngenxa ukuthi kugcwele bona. Uyabona nje umzekelo uma uya ka Checkers uyo apply abakuthatha kodwa makufika izayizayi balithatha. Uyayizwa kawulweti ngiyakuchazela. Bangangotshani. Ama agent wonke enza leyo nto noma baqasha nje bona? No, ama agent bafu. Ama agent. Ama agent iwona fethu lawa enza lonke lutakatiya nje olubonayo. So mhlawumbe ungawabala nje amagama alama agent lawa owaziyo ukuthi iwona ahlupha kakhulu ngokuthi aqashe labantu aba-undocumented. Yabona nje SMC uCheckers bafu. CMC njalo uCheckers. Hayi ngiyakuchazela. uMr D. Upick up. And then bese ba uLuwet. Ngiyakuchazela. Bahamba phambili bafu. Bayawathanda ama foreigners. Uyayizwa nengishoyo. Yabona nje ngizokwenzela nje into nje ewusimple. Uma ungaya njengamanje ka Mr D kudominate abantu bokufika. Uyabo? Uma ungaya ka Checkers kudominate abantu bokufika.
uyaka ulwethu kudominate abantu bokufika yabo nje ulwethu komnye usise bekade eqashela ulwethu ngalana eMasgrave you understand uthe kuthina hayi udinga thina sizoba ngathini sizobambisa uyana since kunale ngxushunxushu le usibani bokufika mele bahambe ngizobambisa kwesikhashana yana sizobambisa kwesikhashana futhi ngamanye amagama bazocashiswa bona lapha uyabo thina sibambe ukuthi nase right ubini wathi ke imani ngamanini kancane kusho sizoqashela iagent lo kusho sisi loyo ngamfonela mina ngikhuluma naye manje ungathini nje kubantu uyibona abaphakamela lo daba lolu labantu bokufika ukuthi baphume einkampani zala ngoba lo msebenzi lo akusona special skill futhi asusabi njengoba nigcwele laba futhi namaZulu nonke noma nabalaba eSouth Africa nonke umsebenzi esikwazi ukwenza co special skill la and futhi ke akhomala abayinvestile abantu bokufika ukuthi bathathe over kulo msebenzi lo so ungathini kubantu ke abaphamela lolu daba lolu kakhulu nje mhlawumbe ngizomchunu nophakela no Jacinto ungathini kubona umyalezo wakho ngathi mhlawumbe ufuna abanisize ngani buti into engingayicela nje kakhulu kubhuti phakela umthakathi ubhuti omdala noma ngobese ukuthi ulidaba lwethu lolu loku driver ithuthu eSouth Africa balithathele phezulu number 1 mfethu why kunama student mfethu afunda eDUT kunezingane ezifunda ke mhlambe o matric kunabafowethu abasebenzayo mhlambe kwezinye inkampani abatreata lo msebenzi lona njengani njenge like a stepping stone ukuze babe ne pocket money you understand uyakhumbula nawe kudala ukuthi uma usafunda esikolweni kusenalivalue ikolo uye restaurant ubambe lawo matoha amancane wenzele ukuthi uma kuvulwa izikole idingo nawo usuku unazo khona ke abanye abafethu lo msebenzi lona asabadependele kuona so isinkwa kubona badependele kuona ngoba vile amathuba emisebenzi ayo eSouth Africa you understand so uma bona bazodominate kuyona yonke indawo sophila kanjani thina uyayizwa ngisho baningi ngalendlela ukuthi awusakwazi kwana na ukuphila awusakwazi na ukuthi sikwazi ukusebenza senza imali because benza icompetition enganasidingo bona bavuma yonke into yabona nje uCheckers uCheckers ukhokhela u30 no matter u drive how many kilometers uyayizwa ningishoyo thina kukhela bakuvuma bokufika thina sikuvumi lokho because incane leyo mali sithwala umthwalo onjani ke osindawo ngemuva ona la ikhona cheap labor and ku risk sisebenza liyanetha linomoya liyashisa kunjani siyasebenza phela ku risk phela kuthina lokubona abanandaba you understand so sihlukumezeke ngaleyo ndlela siyacela nje ukubhuti phakela umthakathi ukuthi lolu daba lolu alithathele phezulu uyabo athathele phezulu ngempela ngoba sindle eminyama sihlukumezeka kakhulu mfethu njengama bikers nje more special nje ala eSouth Africa nakwezinye indawo ngani yakwethu hayi sibonga kakhulu bafethu siyamuthu uzosizakala hayi asithembe kanjalo bafethu siyabonga